Kwabase Efesi bokuqala ivesi elokuqala. uPawule umpostoli kaKristu ngentando kaNkulunkulu kubo abangcwele abase-Efesi nakubo abakholwa nguKristu Jesu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Makabongwe uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sakomoya, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle ngaye uthandiweyo, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelela kwezono ngokwengcebo yomusa wakhe, awuvamise kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda, esazisa imfihlakalo yentando yakhe, njengokuzibonela kwakhe azimisele khona ngaphambili, kuze kube yihlelo lokuphelela kwezikhathi lokuba kuhlanganiselwe ndawonye kuKristu konke okusezulwini nokusemhlabeni, kuyena esabelwa futhi ifa kuye esamukeliswa ngaphambili kwesimiso salowo osebenza izinto zonke ngokunquma kwentando yakhe, ukuze sibe ludumo kwenkazimulo yakhe, thina esethemba ngaphambili kuKristu kuye, nani esenizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, enakholwa nguye, futhi nami ngabekwa uphawu olunguMoya oNgcwele wasithembisa, oyisibambiso sefa lethu, kube ngokuhlengwa kongukokwakhe, ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Ngalokho nami sengizwile ngokukholwa okukini eNkosini uJesu nothando kubo bonke abangcwele. Angiyeki ukubonga ngenxa yenu, nginikhumbule emikhulekweni yami, ukuze uNkulunkulu weNkosi yethu uJesu Kristu, uyise wenkazimulo, aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini yena, ekhanyisiwe amehlo enhliziyweni yethu, nize nazi okuyithemba lobizo lwakhe, nokuyingcebo yenkazimulo yefa lakhe kubo abangcwele, nokungubukhulu obumangalisayo bamandla akhe kithina esikholwayo, ngokusebenza kwamandla akhe amakhulu asebenze ngawo kuKristu, emvusa kwabafileyo, wamhlalisa ngakwesokunene sakhe ezulwini, ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi nemagama onke aphathwayo, kungekuleli zwe lodwa, kepha nakulo elizayo. Wakubeka konke phansi kwezinyawo zakhe, wamisa abe yinhloko phezu kwakho konke kulo ibandla, elona lingumzimba wakhe, ukugcwala kwakhe ogcwalise konke kube bonke. Kwabase-Efesi bokuqala ivesi elokuqala. Uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu enanikade nihambe kuzo ngokwendlela yalelizwe, ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bokungalelali, esasikade sihamba phakathi kwabo sonke ezinkanukweni zenyama yethu, senza intando yenyama neyengqondo ngemvelo, sesingabantwana bolaka njengabo abanye. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo, sesifile ngeziphambeko, wenza siphile kanye noKristu. Kungumusa nisindisiwe, wasivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye ebusweni wezulu kuKristu Jesu, kuze kuthi ezikhathini ezizayo abonakalise ingcebo enkulu yomusa wakhe ngobubele kithina kuKristu Jesu, ngokuba
ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, nalokho kuvela kini kuyisipho sikaNkulunkulu, akuveli ngemisebenzi ukuze kungabikho ozibongayo, ngokuba singumsebenzi wakhe kuJesu Kristu, sidalelwe imisebenzi emihle ayilungisele ngaphambili uNkulunkulu ukuba sihambe kuyo. Ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama, ababizwa ngokuthi abangasoki, yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka, okwenziwa ngezandla enyameni, ukuthi ngalesi sikhathi naningenaye uKristu, naningaphandle kombuso ka-Israyeli, naningabufokazana esivumelwaneni sezithembiso, ningenathemba, ningenaNkulunkulu ezweni. Kepha manje kuKristu Jesu nina enanikade nikude senenziwe abaseduze ngegazi likaKristu, ngokuba yena ungukuthula kwethu, owenza kokubili kwaba kunye, nowabhidliza udonga olwahlukanisayo olungibutho ngenyama yakhe, owenzile ize umthetho wemiyalo esezimisweni, ukuba udale kuyena labo ababili babe muntu munye omusha, enze ukuthula, enze futhi ukuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambano, esebulele ubutha. Ngakho weza washumayela ivangeli lokuthula kinina enanikude, yebo ukuthula nokuba abaseduze, ngokuba ngaye sinokungena sobabili ngomoya munye kuyise. Ngakho anisiye abafokazi nezihambi, kodwa senimbuso munye nabangcwele, ningabendlu kaNkulunkulu, nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe legumbi, okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele eNkosini, okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Kwabase-Efesi 3 ivesi 1. Ngenxa yalokho mina Pawula, ngiyisiboshwa sikaJesu Kristu ngenxa yenu nina bezizwe, uma ngabe senizwile ngohlelo lomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo ngenxa yenu, ukuthi ngaziswe imfihlakalo ngesambulo, njengalokhu sengaloba kufushane, okungakho nxa nikufunda ningaqondi. Ukwazi kwami ngemfihlakalo kaKristu bengiyaniziswanga abantwana babantu ezinkulungwaneni ezinye, njengalokhu isiyambulo manje kubapostoli bakhe abangcwele nabaprofethi ngemoya, ukuthi bezizwe bayizindlalifa kanye nathi, nokuthi bamzimba munye nathi, nokuthi bangabahlanganyeli besithembiso kanye nathi kuKristu Jesu ngevangeli, engenziwa isikhonzi salo ngokwesipho somusa kaNkulunkulu engiwuphiwe ngokusebenza kwamandla akhe, mina engimncanyane kunabo bonke abangcwele, ngaphiwa lowo musa wokushumayeza abezizwe ivangeli lencebo kaKristu engaphenyekiyo, nokubakhanyisela ukuthi luyini uhlelo lwemfihlakalo ebifihliwe waphakade kaNkulunkulu, owadala izinto zonke, ukuze imibuso nabanamandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuninginingi kukaNkulunkulu kokwencebo laphakade alenza ngoKristu Jesu iNkosi yethu, okungaye sinesibindi ukungena ngokwethemba ngokukholwa nguye. Ngalokho ngiyicela ukuba ningadangali ngezinhlupheko zami ngenxa yenu, okuludumo lwethu. Ngenxa yalokho ngiguqa ngamadolo ami kuyise, ethiwa ngaye imindeni yonke ezulwini nasemhlabeni
ukuba ngokwecebo lenkazimulo yakhe aninike ukuqiniseka emandleni ngomoya wakhe kumuntu ongaphakathi uKristu ahlale ezinhliziyweni zenu ngokukholwa ukuze nigxile, nisekelwe othandweni, nibe namandla okuqonda kanye nabangcwele bonke okungububanzi nobude nokuphakama nokujula nokulwazi uthando lukaKristu oludlula ukwazi konke, ukuze nigcwalise kube ngukugcwala konke kukaNkulunkulu. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo ngokwamandla asebenza kithi. Makube kuye udumo ebandleni naKristu Jesu ezinkulungwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen.